Ngiphinde ngikubingelele futhi mbukeli kulo mfanekiso wethu wokuqoshile. Igama le-channel uKamav with Prince Bhekumndeni kaZulu. Namuhla ngithe ake ngixoxe ngalezi zinto zemshado. Nangokuhlukana kwazo. Ngifuna ukuxoxa ngendaba zemshado ngithi ayibe mhlanu kanje. Sinomshado okuthiwa i-customary marriage. Udwendwe-ke lo. Mase kuthi le eminye imishado kuba i-contract in community of property. Ngokujwayelekile-ke umshado ohlanganisa amafa lo. Mase kuba i-out community of property. Abayifuni nakuyibona abantu besifazane. Uyasho nokusho ukuthi awumthandi umshado ongahlanganisa amafa. Uvamise izinjinga lowo mshado ngoba unobani usuke engancini. Mase kuba nomunye-ke owashintsha ufuna ukuvikela laba bantu abathola ukuthi bangena emshadweni kodwa kukhona abafuna ukukushera nefamily yabo noma abafuna ukuthi mangabe kwenzeka edlula emhlabeni ngoba phela kuhambe kube nesikhathi sokudlula emhlabeni kube khona okuzotholwa umndeni wakho kungabe sekuthiwa nje wanede washada zonke izinto zaseziya kumakoti lo wayeshade naye noma umkhwenyana lo washade naye. Lowo mshado-ke uye ubizwe ngehlobo-ke kade ungekho-ke phambilini noma usukhona kodwa usuneminyaka ukhona uye ubizwe nge-ANC. Angisho-ke inhlangano ebusayo kuqonde nje amagama i-anti-nuptial contract ngoba yonke ingama-contract imishado. Mase kuba khona-ke lolu hlobo-ke i-customary law i-common law marriage. Lapho-ke ngicela uqale ngichaze i-ANC. Lapho usuke ufike ube nezinto zakho, umcebo wakho, mase ungena emshadweni uthi lo mcebo okade unawo awungeni emshadweni usala ngaphandle. Nalo oshada naye umcebo asuke nawo awungeni emshadweni. Umcebo okuzoba uwena enizokhanda senishadile. That's an anti-nuptial contract le. Futhi mangineyimoto eziwu-30 nomuntu engizoshada naye wesifazane eneyimoto eziwu-10 mase sithatha le contract lezi imoto eziwu-30 zami nginelungelo lokuthi ngiyicazele iwili kwabanye abantu ngoba bengingakamazi lona. Naye lezi ezakhe eziwu-10 unelungelo lokuthi eyicazele emndenini wakhe. Uthi lokhu-ke sesizokhanda-ke sesindawonye sekuzoba okwethu sobabili. Ngize-ke laphana-ke kwi-customary law marriage. Awukho-ke lowo mshado. Common law marriage. Awukho-ke lowo mshado kumthetho sisekelo. Like udwendwe i-customary marriage nawo usazanya ukuchitshiyela. Ngilapha-ke i-common law marriage. Lapho sisuke sikhuluma ngomahlalisana. Mhlawumbe kungenzeka seniney'ngane nabantwana seninesikhathi nihlala. Kuye ngokujwayelekile kuye kuqale after 6 months. Lowo muntu masuhlale naye 6 months kodwa isinqumo sithathwa inkantolo. Okusengenzeka ijike ingasho njalo kodwa iyona i-court eshoyo ukuthi naye cha lo sesingamthatha njengomakoti wakhe. Okusho ukuthi-ke mawushona-ke uhlala nomuntu mhlawumbe kusuka ku-6 months kuya eminyakeni eniyihlalile seninabantwana. Inkantolo ingathatha isinqumo ukuthi umakoti wakho lo. Yikho-ke lokho esikubiza nge-common law marriage. Lento ngithi angiyichaze ngoba kuney'khathi la othola ukuthi sekunemndeni umuntu efike eshade i-customary marriage emakhaya. Mase eyahamba eyohlala emadolobheni noma eyosebenzela emadolobheni. Mase efika emadolobheni ayisetshenzwa leyo nto yodwendwe. Uyakwazi nje umuntu uma kukhona abantu abazofakaza ukuthi uyavuma ukuthi uyamthanda naye uyashada naye bebe wofakazi kube nomuntu omfundisi nihambe niyokwenza incwadi i-home affairs yomshado. Uthole ukuthi umakoti ekhaya yena ulokhu wabamba elentulo ukuthi ushadile nobaba. Kwakukhona iphoyisa lenduze laze lasho iphoyisa lenduna laze lasho lathi uyabuza umthetho uyamthanda na. Isikhathi esiningi-ke lezo zinto beyingeze ngabhalwa phansi
bekuhamba nje i-report ngomlomo iye kwanomzane sebeyofike bebhaleke khona. Uthole ukuthi-ke lo amthole emadolobheni seyashona-ke ubaba lona, mhlawumbe usebenza kwaloliye noma efemini ethize enkulu yensimbi. Nangu umakoti useyaqhamuka, lo owashada naye i-customary marriage. Mayefika bathi cha, lapho bekusebenza khona umkhwenyana noma amafa endoda yathize, bathi cha, thina asikwazi wena, sazi ngibani. Ethi uyahamba uye umangala uya kumameli, befike besho abameli bethi cha, hhayi thina sazi usibani bani. Kushiwo umfazi wephepha-ke lo. Ngithi ake ngimeke lapha okwamanje, ngizazoke-ke ngichaze kabanzi ngelinye ilanga ngale nto okuthiwa iwili, ukuhlukaniswa kwamafa, iwili, ngizochaza kabanzi. Cela ungakhohlwa-ke mbukeli ukushera, ukusubscribe-a, ukhomente, ulike. Igama le-channel uKama V with Prince Bheka umndeni kaZulu. Ngiyabonga.